Ngoba kunesidingo esiphuthumayo sokwehlisa amazinga okushisa emhlabeni afinyele eqandeni ngo-2050, amazwe asathuthuka afana nezwekazi iAfrica asesimweni esingesihle. Ukusuka endleleni yokuphehla amandla ngendlela enukubeza imvelo njengamalahle kubiza kakhulu. Kepha umthelela wokuguquguquka wesimo sezulu ezwenikazi uyaqhubeka nokukhahlameza umphakathi ikakhulu lowo obhekene nenkemane. We've seen the ongoing drought in the Eastern Cape and recently the very heavy rain in KwaZulu-Natal that has caused untold misery and a catastrophic loss of life and impacts on communities and infrastructure. Empumalanga yeAfrica kuxwayiswa labo abafuna ukutshala imali ezinhlelweni zegesi. That's why we also send a message to our leaders and other, especially the fossil fuel industry, which is responsible for this crisis, that time has come to stop such kind of reckless investment, but rather we need to prioritize solutions that work for the people. We're seeing a lot of fossil fuels company looking at Africa as the next frontier to be able to do their fossil fuel projects. And that's why we're seeing a big number of them coming to Africa and trying to do many fossil fuel projects. We're talking about the East African crude oil pipeline. Izishoshovu zisola uhulumeni ngokwehluleka ukuthatha izinyathelo ngenxa yokuncika kakhulu ezikhungweni zakwamanye amazwe kanye nezizimele. One of them is Total Energy, the French oil giant. The second one is the African Development Bank. Impi yabo njengezishoshovu ukuphoqa uhulumeni ukuba afudukele emandleni avuselelekayo. Lokhu kungenza umehluko phakathi kokungcoliseka komoya oqhubekayo kusukelaekusetshenzisweni kukaphethiloli. How they're going to be affecting Africa and Africans, and how Africans can come in and make sure that their voices are heard and that these people and these companies are put into accountability. Ikomiti elibhekele ukuguquguquka kwesimo sezulu ku-UN lithukuze iAfrica ihlangabezana nompokophelo yayo yokuqeda ukungcoliseka komoya ngo-2030. Kufanele amazwe ami kahle eseke izinhlelo zokulwa nalokhu, ikakhulukazi ukufaka imali kanye nokweseka ngokuzobuchwepheshe obudingekayo.